Ngiyababingelela benkosi, ngiyababingelela abakwaNomakhweli Ngonyama, uhlanya olusemehlweni amadoda. Nina begwija likaMdlakala, igwegwe lishiza abasini bengoma, ngiyababingelela abenkomo yakhala emthonjaneni, izwe zonke zayizwa ukulila. Uklebe ngimbona ukwehla kweyikaMangcengeza, kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. Babingelelwa nguMntungwa, ukholo ngwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abeSilo basaphila. Cha, thina sisaphila eMantungweni, sisaphila kwaKhumalo. Nalo-ke iklwa, iklwa. Kubuye-ke kuthiwe-ke ijozi. Kubuye-ke kuthiwe-ke ijozi bakwethu. Uhlobo-ke lomkhonto-ke lolu-ke bakwethu olwakha-ke uZulu. Uhlobo lomkhonto lolu-ke bakwethu olwahlanganisa izizwe zaba isizwe esisodwa, isizwe ke singuZulu, nina beqhawe. Ngaphambilini kwakade kungaliwa ngeklwa, iklwa kwakade kungelokuzingela. Noma ke liphathwe ke izinsizwa uma ngabe zizohamba ke ezindaweni ke ezande kakhulu ke ngezilwane ke ezinobungozi, nina beqhawe, izilwane ke eyifana ke nongwe, omabhubesi kanye ke nezinye ke izilwane. Izinsizwa ke zaziliphatha ke iklwa ke ngenhloso ke yokuyivikela ke kulezo zilwane, nina beqhawe. Kwakungaliwa ke ngeklwa, nina beqhawe. Isilo ke saqala ke ukulwa ngeklwa, isilo ke uShaka, isilo ke sakwaDukuza. Uklebe ngimbona ukwehla kweyikaMangcengeza, kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. Igwija likaMdlaka ligwegwe lijezi abasini bengoma. Utekula abafazi bakaMnomgabhi betekula behlezi emlovini bethi uShaka kayikubusa kayikuba nkosi, kanti yilapha ayokunethezeka khona. UZulu lizayokhwezana abantwana ngabadala bodwa bayoyibalekela. Udunjwa yedwa limkhandanisile, nina beqhawe. Yisona ke silo esaqala ke ukusebenzisa ke iklwa njengomkhonto ke wokulwa. Ngaphambilini ke iklwa kwakukade kungewona ke umkhonto ke wokulwa, kwakade ke kungokuzingela, nina beqhawe. Isilo ke uShaka sathi masihlala ke sihlalweni ke sobukhosi, safica ke amanye ke amakhosi ke elwa ke ngomkhonto ke wokuciba, umkhonto ke wokujikijela. Safika sakuvala konke lokho ke isilo ke uShaka, nina beqhawe. Saqala ke ukulwa ke ngeklwa, nina beqhawe, okuyinto ke eyagcina ke isilandelwe ke ngamanye ke amakhosi, ngamanye ke amaqhawe, nina beqhawe. Singabala ke kuwona ke inkosi uMzilikazi kaMashobana, inkosi yamaTebele, inkosi yakwaMthwakazi, sibale ke inkosi ke uSoshangane ke, inkosi ke kaGasa, sibale ke inkosi ke uZwangendaba, sibale ke inkosi ke uMswazi, nina beqhawe, ingwenyama ke uMswazi. Liyavela futhi ke igama ke lejozi ke eyibongweni ke zengonyama ke uMswazi ke, uma kuthiwa ke inkosi yakithi ehlabanayo, ngingakaze ngiyibone inkosi ihlabana, yagwaza abantu ngejozi yaze yadinwa, nina beqhawe. Bathi ivuse ladla umuntu esesiswini, ukuba ngohambayo wayiyoyibalekela, nina beqhawe, nina bembube. Inkosi uMswazi ke leyo ke, nina beqhawe, nayo ke yagcina ke isisebenzisa ke iklwa ke ekulweni, nina beqhawe. Ngaphambilini iklwa kwakukade kungaliwa ngalo, njengoba ke bese ngishilo bakwethu, nina beqhawe. Lena ke enyakatho ke emazweni ke afana ke nakoMthwakazi, nakoGasa, balibiza ke ngokuthi ke umdikadika. Ngamanye amazwi amakhosi ke oMzilikazi, oSoshangane noZwangendaba baliguqula ke igama, bangabe besalibiza ke ngeklwa, balibiza ke ngokuthi ke umdikadika, nina beqhawe. Yiklwa ke leli, yijozi ke leli, umkhonto ke owakha ke uZulu ke lona, nina beqhawe. Isilo ke uShaka esaqala ke ukulwa ke ngeklwa, nina beqhawe. Akulona ke iqiniso ukuthi ke isilo uShaka yisona ke esaqala ke iklwa, yisona ke esakhanda ke iklwa, cha. Akulona ke iqiniso ke lelo ke bakwethu. Isilo ke uShaka saqala ke ukulwa ke ngeklwa, salifica ke selikhona vele ke iklwa, nina beqhawe. Sokhumbula phela ukuthi enye yamadodakazi ke enkosi senza ngakhona kwakuthiwa ke uNomaklwa ke igama layo, kanti naseyibongweni ke zenkosi ke uJama, liyavela ke iklwa uma kuthiwa ke nina thina abamaklwa sothatha ichoba silole, nina beqhawe, thina abamaklwa sothatha ichoba ke silole, nokuchaza khona ukuthi iklwa lalikade likhona ngaphambilini, ngaphambi kokuba ke isilo ke uShaka sihlanganise ke izizwe, kuba ke zibe ke isizwe ke sisodwa ke, isizwe ke singuZulu. Angibonge bakwethu, niphile nina bezulu eliphezulu.